Ngokusho komnyango wezisebenzi zikahulumeni, izingxoxo zonyaka wemali u-2022-23 seziphothuliwe futhi nesinqumo sesithathiwe. Manje lo mnyango usufuna ukuxoxisana ngemiholo yonyaka u-2023-24, kodwa izisebenzi ziyasichitha isiphakamiso samaphesenti amathathu. Izisebenzi zifuna ukukhushulelwa umholo ngamaphesenti ayi-10 ngenxa yokwenyuka kwezindleko zokuphila. I-Pop Crew iveza ukuthi akhona amathuba okuthi ifuna okungaphezulu kwalokhu ngonyaka ozayo. Uma isinqumo sikahulumeni sifinyelela emaphesentini angu-7.5, isikhwama semiholo yezisebenzi zikahulumeni sizocela ku-700 billion wamarandi, kanti uma izisebenzi zigcina zithola amaphesenti ali-10, lokho kuyokwengeza u-49 billion wamarandi kulesikhwama.